Awu ndoda ibonene uyaphila La kuyaphileka baba. ngiyaphila ngicela ungigcwalisele Bamalini? noma ingamalini onayo mina ngifuna ukuya eNtuzuma nje Cha phela bafu isho nawo sikahle udinga yabo ongakanani. kahle bafo mina anginalutho anginamali Hawu. Bafu kumele usho phela la uthini angikuphi. Ngoba phela mama ukhuluma ngokugcwalisa. Suchaze mina mhlawumbe ukuthini kukhona okumncane nakho. mina imali anginayo thiwanike imali bungenayo Uyacela. ngicela ungipheke bafo Hey bafu kuyabheda. kanti uphilelani yini umsebenzi wakho lemhlabeni Umbuzo omunye manje lo umnuku kanje. Sengisho ukuthi wena mfowethu uyikhuthuzela kanti imali bungenayo kahle umhlaba oshayile mina ngedwa ushaye isibaningi yimina ngidukile yilo mfethu udukele umqondo Hayi ke inkinga ke le. Oh baba. Right baba. Yeah, I'm right. Baba, usahlala la baba? Ukhofozeleni? Oh, hayi baba. Nginenkinga yeqolo. Manje yabo mangigovoza kuba ngcono. Baba. Kwenzakalani kuyimoto? Ngayidayisa imoto nkosikazi. Baba wadayisa imoto. Kodwa umuzi unje. Hey, yabona indaba yokugana usemncane. Hayi, ngathi izoba inkinga. Ngayidayisa imoto nkosikazi, asengibona na ucingo ekufunela ehlangeni. Kwenzakalani vele kucingo lakho nkosikazi? Hayi baba, yazi kasuke kwenzakalani? Chaza indaba nkosikazi, musuku lokho ukudla iqhuma. Uyakhumbula kodwa yazi ngagibela i-truck errong, ngangiye emakhaya kahle baba. Imali nkosikazi, sacokubuza. Wena uhlanganiswa yini i-truck? Ngophela mina ngithi ngangineze imali eyanele kabi yokufika le emakhaya. Kasuke kwaba nezinkinga nje ngagibela imoto kakukhona igebengu baba. Yabo kuningi baba. Hayi ngeke. Nkosikazi, ngathi kuningi. Lo mkhuba lo uqala manje angikwazi. Baba, yazi ha baba, asike singene endlini. Oh, endlini kusamele ngithi ukusetha kancane manje ngigcolile. Angilinde nje la. Hayi ngingakulungisela baba. Hayi ngeke nkosikazi. Kumele la ngilungise bengichithe ngisho neColgate la ekseni. Angilinde nje ngiyeza 5 minutes. Oh hayi. Nkosikazi. Baba. Awamiso katsotsi nje. Hayi baba hayi. Awubonanga kahle. Ngibone ngawo amnanka amehlo. Ume kanje. Hayi. Hayi baba ubone kahle. Oh, seku right endlini. Hayi sengizamile nkosikazi. Hayi sesingagena ke. Kodwa nkosikazi lesikhombisa. Hayi angisazi baba.
Yes ndoda. Sure kamanje. Uphetheni la? Hawu ngiphethe phone hambuza abantu ukuthi baphethe nini kubamba inkunzi. Hayi. Ungasijwayeli kabi. Mina ungangijwayeli kabi mina. Nangu ukuthi kubamba inkunzi la ngoba umsebenzi wakho ubamba inkunzi. Mina ngibuka nje ngephara bangibhekile. Bese phela makuwena shuthi ngakuxina. Hayi phela ngeke umshaye phela ngiziye uhamba nami. Angithi uhamba nami angithi ngeke umthinteke phela. Ngoba kuyobe nami ngikushaye ngithi ukuthinta itha kancane. So nje kuyokusiza ukuthi nje umnikeze ifoni yakhe ungaze kuxhawula ubuso kwaphela nje. Nazo. Bebra wami phela salapho. Asakubamba inkunzi manje. Inkunzi kade phelile asekho lapho mfowethu usudlulile lawo. Ngiyacela bengicela ukuthi ungiphi ibuko zakho. Please. Not sikubamba inkunzi ngiyacela please. Asingangifanele. Yawu nomusa wena. Phini yala. Uthini phini yala? Nomo phansi wena. Hayi kahle bese uzongisukela yazini. Bathanda base bekholoza. Hey. Nimbambelana omunye inkunzi. Nimbambelana omunye inkunzi. Yazi lapho. Nimbambelana omunye inkunzi bafethu. Awungitshela uba wena ngoba ngikwazi la endaweni. Imbuza ibuzana. Hayibo. Khohlwa yilo akekho lo. Usubona into engekho manje. Phendula mina mbuye emehlweni ungitshela ukuthi wena uba ngoba ngikwazi la endaweni. Ngihlala eNtuzuma ngifuna imali yokuhamba ngicela ungiphe imali. Yozuma. Pho ufunani la? Oh mina indlela engifike ngayo la kade siphuzela sihamba nabangani bami bafike bangishiya ngemoto mangithi ngiyaphaphama hayibo abasekho. Hayi bamshaya udwane yezolo. Manje ke siyahlala lapha ke thina lapho. Into engangisiza ngayo ukuthi ungiphe imali yokugibela. Cela ungiphe imali. Hayibo. Nangizwiswa makwethu. Lo muntu lo ucela imali kimi. Sibabili la nangomunye la umceli ngicela mina. Ungazibi zona ngalibi lona. Muphilile ngeke uvele ugibele ibhasi wrong. Wavele nje ucela imali kunomuba ngicela kuwena ngoba uwena umuntu ofanele ukuba nemali. Yazo nje. Yazo uyahluba ikhona phela imali sosojana inkinga isekhadini. Ahlekisa. Kana nokuthi wena ke awulowanga yimina. Ngeke nje usuke uzongifuna imali. Amshaya ngodukwanezo wena. Bamshaye. Hayi ukude nekhaya qine idolobha. Ay. Ongitshele kahle weMagwaza. Kwenziwa yini wena uma ufika la ufike ngesikhathi obona kahle ukuthi cha kufanele ngase kuholela imali enkulu. Uma ungafikanga wena ngo8 uzofika ngo7. Awufiki ngani ngo6 noma ngo5. Kuze ngizingacenda ngishibala la ngingedwa. Abengisabhizi nje ndoni. Hayi indaba yakho iyabheda leni. Ngishaya ibala ngisho inkinga ngivane ngahlulwa ukugeza manje ngikwazi ukukhamaza lapha empompini. Uhluleka kanjani ukuthatha indishi ngoba phela kuyimanje uyasebenza manje. Hayi ungangitsheli wena ngokususa la utshani. Umsebenzi wabafazi lo ukucenda. Ingakho ke nduna uzomela wena uthola umfazi. Uzomela nduna uthola umfazi ozokwenzela wona lo msebenzi wabafazi lo wenza manje. Yabona weMagwaza. Ngelinye lamalanga ukuxoxa. Kanti yabo futhi ukuxosheni kwamba ngokuzwela ngifuna mhlamba ngiphaphana lawo lokunyathuko ngifele phasa amathe. Uxoshe bantwana wena nduna nje kuyimanje awulutho ngaphandle kwami. Unesiqiniseko nduna sokuthi wena uzoba right ngaphandle kwami. La Magwaza wenkosi. Lalelo Magwaza nina nginesiqiniseko njengekhenza ngiserious yazo. Yabo ngoba uneme. Uyimaki man wo.
Khawula awungitshele. Wena uyotshela ukuthini ngani zakho? Obaba lemnyango bazosho mina ngangisempini mina. Obaba bazothina sasikhula lapha ya noba bukhuza umkakho. Wena uzothini wena yini ubuqhawe bakho ubuhero wena what are your superhero wings wena? Ukugada wena nje nduna yami hawu. Uyazi nje nawe phela. Ungathi wena ungayibiza ngobuqhawe lonto security. Yonto itshela ingane le mina ngangi security. Yonto itshela ingane nganginogada. Ukugada wena nje nduna yami. Yonto itshela ingane leyo. Magwaza avuka. Ungami ngeke phela. Uyabona mina Magwaza into engakuthathela yona lapha yana. Ukuthi Magwaza wena wafike wathengisa imoto. Magwaza wathengisa izicapha zendlu. Ngicela ushintshe lo sound leyo. Ayona lefanele ngayidlala lapho. Yeah, okay. Magwaza wena wathengisa imoto. Wathengisa isicapha. Wathengisa amafastela, wathengisa konke ngisho umbhede. Ulala hapa Magwaza. Umanje ushare indlu negundane. Kodwa manje uyangibhampela uthi mangase ungishiye mina ngawuthola ngalutho. Hawu Nkosi. Hayi. Magwaza mina ngikutshele mina ngaxoxa nomnini ngoba uneme. Kwamanje nje futhi. Angixoxe phela nduna. Hayi phela ngizuyihambela uzoxoshwa yimina. Uzoxoshwa yimina wasuthi ufuna uyihambela manje. Hawu nakho lokho. Ya Dikwazas. Yini lozoba matasa ngayo. Fanele ngayo ushawa wena futhi oh yazini. Hayi. Ngoba wena uzogibela kakhulu la. Magwaza ongenzela izinto zibe lula. Awuhambe uyekini. Awundoni. Magwaza ngiyakuxosha. Angicabanga ngathatha mina umuntu mangangikuxosha ngiyabona ukutshela manje ngiyakwaxosha. Ungihambele Magwaza. Ngisole ngawe. Hawu, thatha izinqa zakho lezi ezicasa ukuhambe nazo uzekini. Hawu. Ulima. Hawu Nkosikazi. Yebo baba. Kodwa baba uyabona nje ukuthi kukangifanele kanjani mase ngene kuma auditions sekuthiwa nje ngiya actor baba. Uyangibona ukuthi ngenza kahle kanjani kodwa uku-act ngibhema baba. Hawu plus ngiyabona Nkosikazi. Ungakuhlala nje okwakho. Hayi baba. Ngicela nje uke ungikhaphe sesishwinga sezitolo. Asihambe nje baba. Yazi ngifuna ukuzibona kahle lezintombi zakho. Hawu. Ngifuna nje bekubona ukuthi wena uthi mina ngishaya ngesiphalaphala sentombi. Uphuma la ngasikothe. Baba. Abazi abantu. Imali Nkosikazi, angimele. Kwenzakalani ngami Nkosikazi? Ngani baba? Abekukhuzile kodwa Nkosikazi ekseni. Ngaleyo khakho le, ayiqondi manje. Oba bengikutshelile nje ekseni. Angitshelanga lutho Nkosikazi. Ha baba mkhuba mubi. Mkhuba mubi kanjani? Baba nawe uyakhumbula nje. Uyakhumbula ngize ngikutshela leya ndaba ye truck. Yabo kuleya truck baba. Ekakhona abafana baba. Lezi insizwa zazibhema intashi. Yimi Nkosikazi. Ukubuza. Ngoba nje manje ngifika nje manje. Ngiyakufica lapha. Ungitshela ngoku-act. Awu-act kahle kahle wena. Baba ngikutshelile ekseni ukuthi le truck sasigibelile sasibhema nalabafana. Yazi kwenzakalani baba? Kwasuke samisa amaphoyisa baba. Samisa amaphoyisa basesha amaphoyisa. Athatha izinto baba, athatha into eningi lapha baba. Nasaboshwa. Ngoba phela umjitha lo ebenganazi incwadi. Nathi ke sathola ukuthi nathi sibhema lezi zinto lezi sasaboshwa baba. Sonke lesikhathi mina bengisajele. Kodwa balakho leli kusamele ngilise enduneni. Hawu baba manje indaba zethu manje indaba ufuna ukutshela abantu indaba zethu baba. Manje usufuna ukufana nale mjitha lo akonyani. Ungangibuka kanjani Nkosikazi? Lo daba lo lizomela ngilise enduneni ngoba uma bathola onondaba bala ukuthi uma ngobese usenje
Hayi baba. Asidike nokuthi sixazulule ngenqindi lento baba. Siyahamba nje sendlini baba. Uyabona Mangobese? Ungcono Mangobese. Awushona le, mina ngishone le. Hamba nkosikazi. Hamba.